Na afike zongisiza for iplan nami waheka i-distrocate yami i-distrocate siholela yena manje la ahola khona ayiholeli yena but kunemali bezama ukuyikhipha wahluleka waheka nabamguba heka nakakhuthuza kodwa ngihlala zamthola and into enkinga ngaye lapha ku WhatsApp akubhala ukuthi uphatha ishona semzini onjabulo la and ngiyakwazi ukuthi abakwazi lokho laba abafowethu uthi uphethe unjabulo langa nobani noshona semzini hawu ngeke imali zesigcibeni nonjabulo langa lona uMazenga lo muntu ngolisa igama lami nonjabulo langa na uMazenga wafike ezweni seswile othanabe mana aqala unabisa mfethu nami ngicela ungilungisele yami mfethu bafowethu sinana indoda heka abacule sibabulele nangikhuthuza ngibophethe amaphepha akhe njengamanje waheka nangu ngabe avele nangu ukujidela uyibiza ngobani yena ibiza i-Black Africa company yakhe into zami zikuyi ngobaba umgube la omhekile nayi distrokhi bayazi yona basizayo ke njengamanje ama-email abuya amanye okunye kusephezulu kwakho nayi le ndoda le niqaphele kakhulu nje la ayisakhulumi ngisho ukuthi ngahamba ngayokwenza udumezweni musiwe nayi bani ufike waheka njengoba ibhaliwe ufike washintsha ilokhunja yami i-email yami wafake yakhe kanje yes bezama ukuyikhipha bengayikhipha imali besizama ukuyikhipha but bengakafiki kuyena alaye sisebenza kanzima sibeke imali sifuna ukuyowakha amakhaya kithi umfowethu ndoda ubarophelana bacula ayisakhulumi pho le ndoda uyazi umfowethu ngizolo ngishaya ividiyo ungenayo mfowethu azonethi kwenye i-dislocate ngoba ngifuna ukuyowakhela ugogo wami yabo nangingaba usikula nje ekhaya ehlwephi kabheke phela kodwa yonke into ibhekene nekhaya so le mali ingayithi so mangayithi imali yakhona ngifuna ukuyokwakhela ugogo indle ekhaya ngifuna ukwakhela ugogo indle ekhaya ugogo mangifika ekhaya ngoDisemba ngimtshela ukuthi imali lebe ngithi ngizowakhela ngayo cishe yalimala ingezo nangu isigaba likhube egoli lesi mfowethu mtheko mayifika kini uyibiza ngobani akaze ufike emakhaya cha ngisho la emculweni uthi uba igama kanti wena ibhekene uJabulani kodwa la kubhalwe ubani udumezweni indoda yini uba ekelana abaculi ngempela akasafuna ukukhuluma nawe kunje masuba nje uganga bo nayi le ndoda nako wanibona lamaphepha onke lawo amafakazi lawo sekuphethe nangu SK yabo sesiqedile ngokushintsha ama details wakhe sesiphumile sesoshintsha manje ibhekeke leli besefakela ingene kuyena ayisigebengu usafaka nebheke nakimoyenza lento umuntu lona imali yakho kwaba mzukuzuku ngaze ngasizomajimesi nakhona ngenkanzi ngimdonsa ngenkani ngafika ngathi lungisa yonke lento siyalungiswa uyena uyaphatha ifoni elungisa umajimesi amthethe ngena kade kimenze ngasuthi hayi yena akazi ukuthi ayikho into angayenza ngasekuso bezama ukuthatha imali yami ukuthi andibhlungu lento webhodi ngoba akusathengiswa ama-CD njengadala so iyona ndlela abantu abasisapota ngayo so abafoti babedlala la ko-YouTube nani shuthi onke amandla abo kungakhuluma wami onke amandla abo lo muntu uthatha amandla abalandeli bethu abalandeli abadala futhi kungenza ukuthi akuyena ukukhuthuza nobaba umgube kuphela akuyena vela ngingenza ngoba nje ngithi TV ayishaye ivideo ukuthi abantu bebone ngoba akulandela futhi kakhulu abantu kumasikhathi bebone ukuthi ngokuziqela liningi ibandla kumasikhathi lingafundile yabona hayi ngoba singafundile izinto eziningi sikhane sisafuzazi uyabona but ke ngicela advantage yaloko yena ukuthi usuwangale kulamanye amagenda uzohlukumeza uthi uphethe unjabulo nginonjabulo futhi uskema ngabantu uthi uphethe ushuna semzini ibhale kanjalo i-black bani company yakhe naku WhatsApp bakubhale kanjalo nangambuza mangifuna ushuna semzini ukuthi ubhalelana abantu engabaphethe khona nojabulo nonjabulo lathi umphethe uyabona umphethe unjabulo manje wayembhala ukuthi icompany yakhe ukuthi umphethe noshuna semzini
Angibuza. Ngathi uyabona ukuthi ungena ezindlini bombuzo. Angithi uyabona ufaka mina Ngani enkingeni. ngihambe nani sisambe nawe uzosiza wena uzobasiza abafowethu kanti bese uzobakhetha. sibhekana ngoba umgube thina lapho uthi ubaba umgube akazi lutho. Ndoda usenkingeni phela ukhona nomculo wakhipha imali yakhe. Khuluma ugeza igama lakho manje. lapha ukuthi ngisiza bene Mana why ufaka amabheki? Ungisiza kanjani? Ungisiza kanjani? Ungisiza Why kanjani? ufaka amabheki details zakho? Ungisiza kanjani? Uthi yasiza. Wakhipha amabheki details zakho uthi uzapho. Nawa Naba bathi umgube ufaka nawo. wakhe. Mawuthi wena Usiza lo. azangi awasente lo music. Mawuqeda lapho ngifuna u-3000. Mano wena ulento uyenza for fun ungafuna imali. hayi imali Angizwa? nanginika imali Phela ngikunika ngoba ngisitshoza umfowethu mina. Wena ufake into zakho zonke la ufana strap sakho ushintsha yonke into la efonini yakho. Nestrati konke. Hawu kanti awudlali. Cabanga mina kuthi mina lo muntu lona wangidrowela imali lapha ku-distro kit. Ngamuphi imali yabo ngisitshela naye umfowethu. Ngamuphi. Mase kumele adrowele wakhipha i-account afake i-account ngisawazi ukuthola imali. Sekumele ingene kuyo imali yami. Mana somkhutho ngoba phela sewuwena ukhuthuza ke manje. Esosomkhutho. Wena ushintshe ngisho wena umgwaqo. Bani street ivila ukuthi street sakhe. Ngithabela abantu bani. Why but Inkinga shala inkinga. unogoloza. Ya uzokusiza usenzo la seswana.